Siyakubongela-ke wentombi. Ngiyabonga Thaba. Hey kodwa abafana. Ukhuluma ngani manje? Phela but ekhaya balindele umdungu ukuthi azolobola. Kwamthushu nofalakhe ukuletha amalobolo. Angizwanga mina. Hayibo, uyazi ngizizwe ngiyika kabi mangizwa leyo ndaba mina. Hayi. Yazi ngiyancaka nifike nithi abafana this. Kodwa gcine niyayithandela la kuthina eqinisweni. Uyazi ufanakhe kamazi ukuthi usithatha kephi isibindi singaka sokuthi aze ekhaya ngemuva kwento yena angenze yona. Phela nale fanakhe ngamfica engasebenzi. Wathola umsebenzi. Usemithisa umphathi wakhe. Aphelanga lapho bashada. Manje usemlaqazi usebuyela kume uthi ufuna mina yena. Mana-ke manje wena ucabanga ukhetha abanike phakathi kobaba umntanakho nekusasa lakho. Umdunge uyena balithi isoka lami uyena ikusasa lami. Usuyokhetha kahle-ke wento ukhumbule phela nathi sikhona. Phela nami ngiyibhekile mfethu. Hawu kahle mfethu.